Sawubona ma kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Welcome sakumukela la kwiJoka TV nje. Ukhululeke unethezeke. Yebo. Usekhaya ukhululeke nje Nkosi yami. Yebo. Yebo. So uma ngingathi ubaba bambiza umama ba. Ngumama umthandazo umama umyeza mina. Oh umama umthandazi umama umyezi. Yebo. Oh kusho ukuthi uma umthandazi ukhonza eZayoni Yebo ngikhonza eZayoni mina. Kanti futhi vele nje umsebenzi wami omunye engwenza eceleni nje ngumthandazi kahle kahle. So kuba umthandazi kokuwena kwaba ubizo into mhlambe owayiphupha noma owayiprofethela ukuthi uzoba umthandazi noma akubizo kumina kahle kahle nje kuyisiphiwo nje ngathi kuyisiphiwo ngoba into engayiqala nje eyenzeka la empilweni yami ngisamncane ngisakhonza nje ngisakhonza enkonzweni yasekhaya eZayoni ngangivele sengiboniswa nginezibonakaliso kuyikona konke noma ngithi ngenza izinto zenzeke nami ngize ngithuke so kuthe ekuhambeni kwesikhathi ngashada kanti lento izobuye iqhubeke iqhubeke ekukhuleni kwami kwase kuba into nje vele isipho sami sesingenelela sesivele sisebenza so ngizwe kancane uma ethi washada noma usashadile ngashada impela ngashada nje ngakamyeza so ngitheme ngishadile vele shade kamyeza noma esehambile ke umyeni wami oqala kamyeza wahamba wangishiya kwabuye kwa uNkulunkulu waphindwa ngibusisa ke ngomunye umyeni yena ngoba ngisho nje ukuthi ngisezayoni kahle kahle ngabusiswa ke ngomyeni omphathi vele khona eZayoni so kodwa umsebenzi wami kahle kahle ngivele nje nami kuyinto eyisiphiwe ngiqhubeka nayo umsebenzi ngiqhubeka nawo okay so uma usenesikhathi esingakanani la e-workshop ngifike la ukuzosebenzela le workshop ngifike ngo2020 kodwa ngivele ngikade ngiqalile ukusebenza noma kade ngingasebenzeli la kodwa ngo2020 ke theme sekutholakala indawo kanje because abantu abaningi babengakwazi ukungithola ngendlela elula ngase ngikwazi uNkulunkulu wangibusisa ngale ndawo ngabe sengiza kusebenzela la nje kwabe seyaqhubeka kwaflow ngendlela eright abantu ngoba sebeyakwazi ukungithola endaweni kwisports esisobala kubona bonke abantu kodwa nje bengivele ngi-on ngumthandazi kwase ukuthi ngo2020 kwabe sekuspreada kakhulu so mawami njengoba ezumama umyezi ukhona omunye umsebenzi oke wawenza before oke wasebenza khona noma mhlawumbe khona omunye umsebenzi wezandla zakho buwenza before nje ube umama umyezi ngisakhula nje ngiqeda isikole kwaba khona la ngiba khona njengasema call center ngaya khona ngahamba futhi nayo dayisa insurance eLiberty kodwa nje shuthi izinto eziningi kwangaphumeleleki kahle ngibona ukuthi sekufanele ngisithathe kwangempela isipho sami ngisebenzise ngendlela ngoba ngiyabona ukuthi vele shuthi indaba yami ilapha esiphiweni sami so ever since ke emva kwalokho angikhonanga ukwenza okunye ngibona umsebenzi engiwenzayo nje engiphila nangawo nje usuku nosuku ngenza lo msebenzi lo so kwenzeka ukuthi kufike umuntu mhlambe ezofuna usizo kuwena kanti umuntu vele obumphuphile noma abantu nje bayayifikela ngokubona itafula lokuthi okay engathi ngizothola iswasho lapha ngihambe ngekhona kwinto eyenzakalayo kukwenzeka konke both abanye abadlulayo abayidlulelayo le workshop abanye kuma social network ngoba ngikhona ko Facebook ko TikTok ko WhatsApp kahle kahle ngiyaposta ngisho ukuposta nasendaweni ekude ko Cape Town Goli so ama client all over wami kodwa futhi kukhona bavele bafike bayifikele bethi babonile isibonakalisweni babona ngisho indawo khona osuke efika evela kude ethi akayi bengakwazi nokwazi la ubonile uphuphile nani nami kube khona engibabonayo engisuke sengivele sengibalindele ukuthi vele bayeza kodwa nje all over ngiyaposta sengeke ngaya naseGoli sengiplana nanokuthi ngiqhubeke ngina kwezinye indawo ngisho ukuthi ngosuku olithize ngiyakhona ngoba abanye bayafisa ukuthi ngingagcini ngokubapostela ngigcine ngokuyobathinta ngezandla ngiyakwazi ke nokubayisa emanzini bayafika ke ngisho abaphuma koGoli bagibela ibhasi yasebusuku bafike ekseni ko Eastern Cape bafike ekseni bayisa emanzini kuyima bephinde emuva kodwa nje sengisebenzela yonke indawo kahle kahle umsebenzi ukhule kakhulu ngesivinini sengile workshop kwakhula kakhulu
So engifisa ukwazi nengifisa ukuthi abalaleli bakuzwe lapha emakhaya ukuthi umuntu onesipho njengawe mhlambe osayifuna ongakokwazi noma isona yini isipho noma kwenzakalani angalithola kanjani usizo? Kahle nje kubantu bonke abanesipho ngoba into efanele ebalekile ofanele uyazi isipho asiveli ngoba usumdala sivela usemncane ngale ngathi usemncane uyezwa ukuthi khona lezi zinto ngisho abekuthi uyakhonza la ukhonza khona and bese bengakunakile ngisho abazalwane ukuthi wena lento uyayizwa ingaphakathi kuwena kufunele ungayizibi nami kunje okuningi ngiqale ngakuziba kahle ngaziba okubalekile ungayizibi isiphiwo sakho qhubeka nje ukulanda ubone ukuthi ngempela kufanele uqale kuphi wenzeni kulandele ukuze kuqhubeke kahle ngoba kahle nami ngiqale ngahlala nje ngizwa kodwa ngibize mhlambe ngizobona kushunyelwa nani kodwa mina ngiyibone ngezinye indlela izinto kodwa ngizibe ngoba ngisho ngafika abathakathi abakwazi ukukumisa ngisho ngabe ngathunyelwa izinkabi zithi zokubulala into inikezwe uNkulunkulu ayikazi ayihluleki into engiyigaranta nje ngifuna ukusho kubona bonke abalaleli abazobe belalele mina njengoba ngikhuluma ukuthi ungasabi mangabe kuyisiphiwo nje isiphiwo akekho umuntu ozokuphuca isiphiwo sakho noma ngakhona abanomona noma ngabe kuthiwa khona abathini kodwa isiphiwo sakho nje isiphiwo sakho akushintsha akujiki akakwazi futhi ukukuphuca uNkulunkulu akakuphuca ukuthi nje uyihloniphe kuphela into ebalekile ukuyihlonipha esiphiweni sakho. Wachaza mawami wachaza ngaze ngathinteka bakithi. So like ekuhambeni kwempilo yakhe iziphi ingqinamba osoke osuhlangabezane nazo ezumama umyeza ke manje umelaphi? Umama umyeza umelaphi kahle into engihlangabezane nayo ukusebenza kanzima nginabasiza abawu3 njengamanje abangisizayo ukhona wes4 okode ungisiza efonini bala phambi kwami bawu3 kodwa abakhoni ukwazi ukungisiza kwezinye izinto ngoba angithi isiphiwo sikumini noma nginabo labasizi ngilala ngikhathele every day because abanye bangisebenzisa ebusuku ngiyafika endlini ama calls abafika endlini phambi kwami athi umuntu kanje kusanje sengivele ngagulela afone umuntu phakathi nobusuku so ilezo nginamba kodwa ngoba nginikeziwe lento ngiphiwe ngiyamkhola uNkulunkulu ukuthi noma ngoba abanye bayizibethi wena uzolala esibhedlela uzogula alukho usuku ngimina angikho off every day ngiyasebenza ngisho ebusuku ngiyasebenza kodwa ngiyimkhola uNkulunkulu ukuthi cha angeke anike usathana ithuba lokuthi ngiyolala esibhedlela ngabanye basaba ukuthi bathi ngelinye ilanga wogula wovela ulala esibhedlela ngoba ukwazi ukuphumula usebenza every day. So njengoba ubusuchazile ngemvelaphi yakho ubusuchazile nangokusebenza kwakho so for umuntu olapha emakhaya naye onalesiphiwo onaso okoda osaneyinkinga day and day mhlambe imuphi umyalezo or imotivation ongamnikeza wona njengoba elapha ekhaya? Umuntu onalesi siphiwo kufanele azethembe yabona lento yokuthi lokungabazi ukuthi kwenzakalani empilweni yami yini kukhulunywe nami kanje yini ngibona ibonakalise nje zethemba ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nawe vele lesi siphiwo sisebenzise ngoba uNkulunkulu njengoba enginikeze sona unginikeze ukuthi usisebenzise mhlawumbe ngenzeka wona ungabona uye ufuna imisebenzi akwenzeke akuvume kodwa ingoba uNkulunkulu ukunikeze okunye wena ufuna okunye so nje engakadvise kona ukuthi uzethembe usebenzise isiphiwo sakho ngendlela uyihloniphe into ebalekile esiphiweni sakho uNkulunkulu njengoba ekunezeza nokuthi uyihloniphe uhlonipha abantu obasizayo uthembeke futhi kubantu ungathi ngelinye ilanga sikubone ko TikTok ko Facebook usuthukeka sekuthiwa mhlawumbe udla imali zabantu mina ngiyabapostela abantu bapostela all over ngisho eUK mina nginabalandele eUK ayibo serious nginabalandele eUK kodwa nje akukho la khona ama complaint khona uthi umthandazo umyeza udle imali zabantu nani because umsebenzi wami ngubalansisile amaposi ngiyafakwa ekaphepha kuyahambiswa nasemathekisini bayeza abantu kakhulu futhi la eworkshop cha ngisamangazwe lento ukuthi unetende la eworkshop kodwa ubhosela abantu eUK ukulalela nje ukusebenzisa iskills sokulalela nje yes nokuyihlonipha nokuhlonipha abantu obasizayo so bayafika abaningi yabonga ngosuku angazi kufika abantu abangaki bethi
bengingakwazi ngiyaleliwe nginikezwe inamba yakho because lo muntu omnikeza inamba ngithi vele ngimphathe kahle ngamenzela ngendlela izinto zakhe so benza njalo batholana kanjalo njengamanje ukwanda kwabo ukuthi nje bayasho ukuthi nginikeze osibani bani mina kwasibani so engasakhumbuli kwesinye isikhathi baningi kakhulu abantu engibasebenzayo kodwa ngibese ngiyaqhubeka ngimsize naye esho ukuthi awumazini ubani wakabani ngithi mina ngoba baningi mengase kodwa afike ngizombona yabo okay so mafo mhlambe umbukelo lapha ekhaya onesifiso sokuza kwena ukuthi angakwazi ukukuthola kephi umuntu ofisa ukuza kumina ngiyatholakala mina ekhaya kodwa ngitholakala kakhulu ngoba ngitholakala sekuyisebusuku ekhaya indawo mina engi 24 hours kodwa nje full day wami ula ekhaya ingane labo osisa bangisizayo bayavula ngo8:30 mina ngifike ngo10 so kuze kuyoshaya u5 ngikhona ngitholakala kuba kanjalo okay so akubukwa appointment akwenziwa luso bayabhuka kona bayabhuka kodwa still mengabe kukhona iqueue ekhona ngoba lamatenda yasebenzelana naleli lapha yana bayahlala lapha etendeni abantu baloku ngena nga1 makuukuthi khona ophuma kude siyamcelela ukuthi uphuma kude fanele aphinde ngebhasi mhlawumbe ufike ekseni fanele aphinde emuva ngebhasi bayabhuka bona abantu kodwa nje ungabhukanga akusho ukuthi ungezi kimi uyeza kumina okay so benginesicelo sokuthi uma mhlawumbe ashiyele inamba atholakala kuyona for ama bookings nama appointments inamba ke engitholakala kuyona u069 474 6697 ungena nje ku WhatsApp ngoba ngihleze ngibusy mina kodwa ngiyasithola ngiyasakhe ngoba ngisho ukuthi ngilala ngo3 ekseni so ngiyasithola isikhathi sokuthi ngiqale phansi ngibafunda abantu ngena ku WhatsApp ubhuke mangabe usho inkinga yakho uyisho uqede ungazi uloku ngibingelela ukuthi sawubona ma kunjani vele ungene enkingeni ngoba manje nibaningi gcina sengiphendula abantu ngenyanga elandelayo kanti uvele wangena enkingeni ngafika kuwena ngalowe ngithi isho inkinga ngiqale phansi ngidlula 2 weeks ngcono uvele ungene enkingeni mina ngibe sengichaza inkinga yakho okay ma besacela bandla ungiphindele inamba kokugcina ithi 069 474 6697 siyabonga kakhulu mama siyabonga ukuthi sibe nawo hlelena namhlanje sifunde kuningi ngiyathemba ukuthi nomlalelo lapha ekhaya kuningi akufundile and usezothola usizo and nami ngizobe ngizofuna umenda hayi siyabonga mntanami uNkulunkulu akubusise yabo nje usubusisekile kusukela manje bobuya nje uzofunda uyatholakala ngempela umendo ke futhi lekhaya uyobuya nje nawo nogulayo ufike egula uyasinda ama testimony akhona all over ko TikTok ko Facebook ngena ngomthandazo umyeza uzobona ama testimony ezinto ziyenzeka bafethu lekhaya akusimina kodwa uNkulunkulu ngeke nginitshele nje ukuthi ngisho amanzi walanda lekhaya suke nje ekhulekele kuphela ngafakwa ngisho umlotha amandla kaNkulunkulu nje ngiyabonga siyabonga kakhulu babukele bakhaya sesilivala uhlelo lethu beku umama umyeza ebesimvakashele ula eworkshop uyishila inamba zakhe mawukuthi kunosizo oludingayo kena ungeza kena khona la eworkshop nizobona ke omunye womsebenzi wakhe siyabonga we signing out thank you